Cha nkosikazi lapha ngiyabhizi impela. Ngifuna sikhulume. Khona into ephuthumayo ngifuna sikhulume lapha. Ibalekile. Yabo sonke lesikhathi siphila mina nawe sithandana kumnandi. Bengifisa mama impela ukuthi kesishade. Ngikulobole ngwenze umakoti ophelele. Kodwa manje no ngiyabona ukuthi ngiyabheka. Ayikho yonke lento. Ngiphethe lento ekuthiwa umbhedo. Yisi sifo esingiphethe singenza ukuthi ngicabanga lento le. Awuyena nje umuntu okulojola. Baba. Uthini manje baba? Ngisho njalo. Awuyena umuntu okulojola. Sewenze njani? Cha uyabheda. Hayibo. Uyabheda. Lokho nje ngiyakutshela khona. Baba, right? Kakhulu. Hayi ngeke emyeni wami uyagula. Uyabona? Isikhathi esingaka baba? Angizikho lokho phela okwenza ukuthi ngibone ukuthi uyabheda. Sengenzeni baba ngiyabandani baba ngenzeni? Cha awubani baba. Ngiyashisa. Uyabheda. Sama sambeke sokwenza amashisa ngeke bebe Cha, ngeke. Ngiyeke njengamanje. Hayi. Baba mina sekubatshela nje ekhaya ukuthi uyeza yonke into. Batshele ukuthi angisezi Hayibo, ngoba kwenze njani? ngoba ngisezi. Shineke mo. Uyabheda. Yeah. Ha, Kumele ukwazi lokho ukuthi uyisibhede. naku ngihelwa. Kwenze njani? Wena Sekwenzeni baba? into omele uyenze manje. Awusewenzeni umadonga baba khona into akufake yona ke manje ngeke. Into omele uyenze manje kumele Sewenzeni nomfazi. kumele uthole umunye obhedayo. Hayibo. Ngizomthatha phi baba? Vele kwesembhedeni. Ngeke ngisamtshela ndawo baba ngiyacela. Anginandaba. Ngiyasasimo sami. Hayi. Awungeke baba. Akho zazimo la. Ngeke baba ngikhona ngizakhona. Baba umnakwethu wenze yonke lento. Hayi. Hayi uye. Ngisho ngathi Awuya ngihambe. Ngiyamhlabela ngala nasi. Awunasi bakwethu kunenkinga. lalela. Hawu. Usho ukuthi umnakwenu uyena obhedisayo. Uye baba ngithi ngeke ebusuku ngeke baba uye. Uye sana sami ngiyacela. Ngicela ungiyeke. Ngicela ungangiyeki baba ngiyeke. Sasuqhubeka ekhaya bazokwenza. Hayi. Bazokhafusela ekhaya. Anginandaba nale. Uyeni wenkosi yami. Anginandaba nale. Hayi baba ngiyacela. Cha uyabheda. Ngicela usibezele isimo sami. Hayi, ngibezele isimo sakho sokubheda. Baba nginenkinga baba. Nginenkinga ukubuthaka baba. Ngibuthake emadodeni, nginenkinga sana zami ngibuthake emadodeni. Uzothola umunye obhedayo. Hayi baba ngeke ngivele ngabe ngisazi ngenze njani. Hawe. Musu ngizokukhalela. Hawu baba ngeke ungiyeke. Ngeke ungiyeke kwaziwa wena ngeke. Anginandaba Ngeke baba ngeke. Nalona ozomthola obhedayo bazomazi. Angeke. Uzovele bhede kakhulu lo munye. Angayabheda nje kuvele kusembhedeni manje. Ngeke baba ngeke. Ngixolela. Musa uzobulo ngikhalela. Ngixolela baba ngixolela. Akho za kungixolela.